This is DJ Msaba. Jesu asende. Asenze kanje. Was? Jesu uyimpendulo yezwe. Rapapa. Sulu bahasaya. Krema hunano sheka prata. Yezwe, uyimpendulo yezwe. Uyakhumbula boss? Gone those days. Was? Asewahamba nami. This is a good Sunday. The pride today. The day of the joy of the Lord. DJ Msaba. This is Sabatha Ft Noah. Umthola lapha kuchaleli yakhe YouTube channel. Uvela uthi Sabatha Ft Noah. Bese ke uthi balele nanzi taka clover. What? Oh, chicken what? Horrible. What? Rapapa. Angosiame. Ukhulumeleni phela manje sengene nje lapha kaVyosi. Kuba nje longangikhulumela ngingene kaVyosi ilanga linye. Bese ngenza njalo. Bese ngenza nakule ngidume ngako. Sanibonele kahoho. Sanibonele manjani. Watha luhle lufukuthe. Lumankele. Angosiami. Sanibonele kamanzini. Uyimpendulo manzini wandra. Sanibonani shiselweni. Yithaba. Sikode sinamandla. Angosiami lapha yayitula endvonjani. Wasa. Angosiami. Shala kabalu. Sanibona lapha embaga. Likhona imbaga. Ayikhali kumphila wasembaga mani yabona mani. Letino letingichaza emhlabeni. Siyabonga.